Africa my continent, Africa my home, se-Africa okuyi-South Africa kwaZulu, eThekwini, i-district esikuyona noma umetro esikuwona. Uyazi-ke siphila ezweni lamakhomishana, khona-ke amadlanga, kune-ad hoc. Manje sesivule very special, ephuthumayo, imsweli commission. Yenzani na? Ezobheka lapha kwa-human settlement. Hayi bo, nanti libhubha nommeli, mawuye eNanda, mawuye eNtuzuma, mawuya kwaMashu, mawuya leKhetoriji, abantu bayakhala, sebesikenyiwe abantu. Sitheke kungaze kufika umkhwanazi ugeneral, ngoba hey uyayivikela lo yabhudi, hey uyafika. Asibambe nansi inhloko yomnyango, uMax Mbili, KZN, uyena ophethe umnyango, ophathiswa umnyango wa-human settlement, oyinhloko yomnyango. Hey Ngwenya, usuyi-scam yini? Awusithathe usibeke. Nenzani la eSouth Africa? Nenzani kwa-human settlement? Nampa abantu bekhala. Kwenzekalani lapha? Asibingelele Nongalo. Sibingelele nabantu bakithi abazobuka le commissioner yakho. Bengingazi ukuthi une commissioner. Bekithi kuzogrossa nje. Hayi wasungibamba Nongalo. File commissioner. Yeah. Mhlambe ke Nongalo asiqale ngokuthi kufanele sikhuze umhlola. Yes. Funa sikhuze umhlola siphinde sifundise abantu bakithi. Yes. Sukhuzela umhlola sukhuzela ukuthi abantu bakithi abadinga izindlu angeke sibayeke bedlala abantu ababaqambela amanga ngoba thina kumsebenzi wethu ukuvikela imizwa yabo. Ngoba uma uyakubona uthi uzobakhela izindlu baba nethemba elingekho. Yes. Thina ke abantu abanelungelo lokwakha izindlu uma sithula singakhuze kusho ukuthi sidlala ngemizwa yabo asibalekeleli. Ngaphezulu kwalokho labantu abathi bazokwakha izindlu bazogcina sebenza nobugebengu bekhokhisa abantu kanti abantu uma sibakhela izindlu noma uhulumeni bakhela izindlu zomxhaso abakhokhi ngisho isenti. Bangagcina ke bekhokha kuloko kwenzekayo. Angiqale ke ngokuthi ngokomthetho sisekelo uma uya kumthetho sisekelo usection 26 amalungelo nje abantu. Yes. Uma uya lapha ayikho into ekhuluma ngo-human settlements. Kumthetho sisekelo. Yes. Kukhulunywa ngezindlu ukuthi uhulumeni uyokwakhela abantu izindlu kusho ukuthi ke abantu labo abasesimweni sokuthi ngeke bakwazi ukuzakhela izindlu. Yes. Now uma ekusho njalo uthi kumthetho sisekelo lo msebenzi wokwakha izindlu unikeza uhulumeni kazwelonke. Yes. Nohulumeni wesifundazwe. Yes. Babili abantu abanikezwe umsebenzi wokwakha izindlu. Yes. Uhulumeni kazwelonke into ayenzayo wenza lento esibiza ngama policies imithetho ukuthi ke uma sakha siyokwakha kanjani umuntu onjani uyokwakhela bese ukuthi isifundazwe bese sona senza lento ebhalwe kumthetho sisekelo ubhalwe uhulumeni kazwelonke. Yes. Siyezwa ke uyaye uzwe nomasipala bethi bakha izindlu nabo sihlala sikhuza njalo uzwe kuthiwa siyovula izindlu sikhuze sibabaza uthi hayibo lo umsebenzi weprovince akona umsebenzi womasipala. Yes. Naku ke sekuqhamuka nabantu ke futhi abathi bakhela abantu izindlu ake sichaze lento yokuthi yini umehluko phakathi kokwakha izindlu nokuhlaliswa kwabantu. Yes. Yes. Uma sikhuluma ngokuhlaliswa kwabantu kuwumsebenzi kamasipala wasekhaya local municipality. Yes. Kuba umsebenzi we-district kuba umsebenzi wama-department e-province kuba umsebenzi ka-national ukuhlaliswa kwabantu lokho. Yes. Ake sikuchaze kancane ukuthi siqonde ukuthini siqonde ukuthi uma sikhuluma ngokuhlaliswa kwabantu umasipala into okufanele uyenze ukuthi ikhona nendawo yokwakhela abantu ukuthi ukuthi umasipala athi nayo indawo esokwakhela kuyona abantu ngokweplan kamasipala. Yes. Uma esethe nayo indawo yokwakhela abantu umasipala ufanele acele kwi-province ukuthi ningakwazi ukuthi nibe nemali yokwakhela abantu bethu kule ndawo thina sinawo umhlaba. Yes. Uma ithi province yebo imali khona noma imali izoba khona umasipala ke nazi ke izinto azozenza. One ukuthi enze umhlaba ube khona. Yes. Okwesibili umasipala yilento esibiza ngeplanning. Yes. Ukuthi
le ndawo ivumelekile singakha kuyona i-planning umsebenzi kamasipala lo wesibili. Umsebenzi kamasipala wesithathu ukuthi wenze isiqiniseko sokuthi phakathi kwemizi kuba nemigwaqo lento esibiza ngama-access roads ngoba ukwakha leyo migwaqo akona umsebenzi ka-Department of Transport akona umsebenzi ka-SANRAL ukwakha imigwaqo le phakathi kwamizi ama-access roads umsebenzi kwa-local municipality kamasipala. Bese kuthi umasipala unomsebenzi okufaka ugesi ezindlini. Okokugcina umsebenzi wamasipala ukuthi uthuthe udoti ube neplan yokuthi uma sebehleli la siyowuthutha kanjani udoti. Ugcina lapho umsebenzi kamasipala. Sihambe siye kwi-district masikhuluma ngokuhlaliswa kwabantu. Umsebenzi we-district ukuthi i-district ithi thina senza kanjani ukuthi sifake ibhalk sifake inqalasizinda yokuthi abantu mabakhelwa la kube namanzi uma unama-toilet ukwazi ukushaya ama-toilet water and sanitation umsebenzi we-district lawo. Bese thina owethu umsebenzi ukufika-ke manje sesizokwakha indlu yabo angithi sikhuluma manje lento esibiza ngo-human settlements ingaphezulu kokwakha indlu. Okay now u-Department of Education sesizothi kule ndawo sikhona nisikole woza Department of Education uzokwakha isikole ngoba isikole asikho. Department of Health likhona neklinikhi kule ndawo noma isibhedlela woza uzokwakhela abantu isibhedlela noma iklinikhi. Amaphoyisa umnyango wezamaphoyisa ikhona ni police station. Ungathinte kwamaphoyisa kwamanje awudlule emaphoyiseni kusekabi. Hayi amaphoyisa asikayazi ukuthi ihamba kanjani. Okay social development. Social development sonke sinemsebenzi sikhuluma lapho ngokuhlaliswa kwabantu. Ukusho ukuhlaliswa kwabantu umsebenzi kahulumeni owethu sonke unational usinika imali wenza nama policies unational. Thina siyaka thina ke singena ngokuthi sihlele ukuthi abantu sizobakhela kanjani izindlu. Okusho ukuthi ukwakha izindlu kuumsebenzi wethu njenge-province esunikezwe umthetho sisekelo. Now ngoba ke abantu ke bayathanda ukuduma uyezwa ke nomuntu ke sethi nami ngakha izindlu yabo izindlu zakhiwa i-province ngokumthetho sisekelo. Into enzekayo ke nongalo esizwayo nathi sizwa ke kuthiwa kunabantu siyezwa kwaMashu kunolayini Catholic kunolayini kunabantu abathi bakhela abantu izindlu noma banemali ukwakhela abantu izindlu. Ake sichazeke lento ukuthi ihamba kanjani. eSouth Africa uma kuukuthi awuholi imali up to 3,500 unepass lase South Africa unomuntu odepende kuwena ngokuphila ingane yakho noma umuntu odepende kuwena ngokuphila. Thina siyakwazi ukuthi uzo-apply kuthina bese sikwazi ukwakhela indlu yamahala awukhokhe ngisho isenti. Sikwakhela indlu ewu-40 square meter kusho ukuthi ama-bedroom awu-2 yikhishi nendawo yokudlela. Sikwakhela kanjalo mahala. Now bese kuthi uma uhola ngaphezulu kwa-3,500 sithi ke usuhola kakhulu thina asikwazi ukwakhela indlu uma uhola ngaphezulu kwa-3,500. Now uthola ukuthi uthi uye bank lithi ibhanki hayi angikwazi ukukunikeza umxhaso ngoba le mali ohola mhlawumbe uhola 3,501 rand yabo angikwazi ukunikeza i-loan angikwazi ukunikeza ibond. Wasethi kuhulumeni kunalento esibiza nge-middle income or gap houses labantu sithi bahola kakhulu ukuthi bathole umxhaso mahala bahola kancane ukuthi bathole ibond. Kusho ukuthi abantu abaphakathi nendawo sibabiza nge-middle income. Uhulumeni ke usuthi yabona ke labantu umuntu ohola ngaphezulu kwa-3,500 nangaphansi kwa-23,000 ngenyanga. Mina njengohulumeni uma ehamba eya ebank eyo-applyela ibond mina ngingakwazi ukumnikeza umxhaso wamahala ukumlekelela ukuthi akwazi ukuthola indlu ethe xaxaxa noma abe sekhokha imali encane kwibond. Ngingamlekelela ngemali esuka ku-38,000 up to 169,000 mahala. Imali ongayibuyisi la uhulumeni uyakupha nje uyakupha nje uhulumeni. Now into enzekayo ke la ukuthi uyahamba uye bank
sibiza nge-first home finance. Yes. Uyahamba uye bank, Yes. ufike u-applyela ibond. Bathe bank siyaku-approve ukuthi ibond ungayithola. Bese ubuye uze kuthina. Yes. Uzo-applyela lo mxhaso kuthina. Yes. Bese thina sukunikeza lo mxhaso ke udepend ukuthi uhola kanjani nalo mxhaso ngoba umuntu nje ohola let's say 3,501 rand uyakwazi ukuthola up to 169,000 mahala imali angayikhokhi. Bese ukuthi mohola close to 22,000 ungagcina uthola lo 38,000. Oh yes. Okay. Okay. Imali yamahala leyo. Now sinebhenki ke lomnyango wezokuhlaliswa kwabantu sibiza nge-NHFC, National Housing Finance Cooperation, NHFC. All right. Cishe kwa PKTT. Okay. Now into eyenzekayo ke lapho ukuthi sisebenzisana nabo ukunikeza lemxhaso. Yes. Okay? Bona ke sebethatha igxathi elithe xaxaxa ngoba bayakwazi ukuthi lo mxhaso bakunike noma uhlala endaweni zasemakhaya. Thina sikunike mohlala endaweni zasemakhaya. Ngoba thina sisaba ukuthi sizokunikeza kanti i-planning yakhona ihambanga kahle, mhlambe ubekwe nasendaweni e-prone to disaster. Yabo, asikakakuniki thina kodwa bona bayakwazi ukukunika. Kodwa bakunika kuphela uma une-PTO ukuthi inkosi ikunikile ngempela le ndawo. Yes. Nebhenki futhi lithi lizokuxhasa liyakunikeza ibond bese bekunikeze lo mali. Kunabantu ke sizwa kuthiwa kunabantu ke bakithi abazwe ngandlebenye ukuthi kunalo mxhaso kahulumeni. Yes. Sebehamba ke bethe ebantwini thina singanakhela izindlu mahala. Singanakhela izindlu mahala siyezwa ke kuthiwa kunolayini kwaMashu Nanda, Lindelani, Ntuzuma, Catholic. La kuthiwa khona abantu bazokwakhela izindlu mahala. Sifuna ukubaxwayisa ke abantu bakithi ukuthi bekungayinto enhle ukube kuthiwa bekhona umsamari olungileyo ongakwazi ukubakhela abantu izindlu. Uma kukuthi ukhona sicela eze azosebenzisana nathi njengomnyango ukuze senze isiqiniseko sokuthi uyasilekelela nathi ngoba kusho ukuthi banemali eningi ukuze ibudget ithi xaxa sisebenzisane nabo ngoba bangagcina sebekhokhisa abantu bethi abakhokhe abantu ukuze babakhelele izindlu ngoba asiqondi kahle ukuthi izindlu ezikhona. Siyabaxwayisa abantu bakithi ukuthi bangakhokheli umuntu imali ngethemba lokuthi bazokwakhelwa izindlu. Ngoba amasebenze njalo bazobuya futhi beze kuthina bethi sesiqoliwe abantu. Siyabaxwayisa abantu ukuthi ayi into enjalo uma ikhona kofanele labo bantu beze kuthina ukuze baye nathi ebantwini. Asikwenzi lokho ngoba ukuthi sifuna ukuduma, ngoba sifuna ukuthi kuthiwe yithina esenze izinto. Sikwenza lokho ngoba sifuna ukuvikela abantu bakithi, futhi asifuni ukudlala ngemizwa yabo. So yilonto esishoyo ukuthi ke siyacela abantu ukuthi bangadlali ngabantu bakithi. Abantu bakithi abalapha kuma-queue siyocela ukuthi beze ema-office ethu bayibuze lento sibachazele ukuthi asiqondi ukuthi into enjalo ikhona. Siyezwa ke kodwa ke kuyashiya ukuthi ikhona kodwa ke asiqondi ukuthi ikhona. Ngingathanda ke Nongalo ngelinye ilanga nje uma ungase ubabize labafowethu abenza lo msebenzi. Sibe nabo mina nabo ku-interview. Yabo usibuze imibuzo sihleli nabo kanje bayichaze lento ukuthi imali bayithathaphi. Ngoba thina singajabula ukuthi kanti kunabantu abangasilekelela ukwakhela abantu bakithi izindlu ngoba sine-backlog. Abantu abadinga izindlu baningi kunemali esinayo. Uma kunemali eningi kangaka yokwakha izindlu singasebenzisana nalabo bantu ukuthi siqhubeke sakhela abantu izindlu. So ke uma ungabathola singajabula kabi senze interview nje nabo ngoba singakwazi ukusebenzisana nabo uma bekhona abantu abakwazi ukuthi babe nemali yokwakhela abantu izindlu. Kodwa ngiyangabaza ngicela ukubaxwayisa abantu bakithi ukuthi i-province kuphela enikezwe unational ngokomthetho sisekelo ukwakha izindlu. Abanye abantu bangathembisa bathembise into engekho. Sengigcina ke angichaze le ndaba yokuthi yini enza ukuthi even omasipala uma bethi bayo launch ama-project ezindlu sibakhuzelana. Sibakhuza ngoba abanayo ibudget yokwakha izindlu. Ibudget ikuthina bawuhulumeni uma behamba beyotshela abantu ukuthi bazokwakhela abantu izindlu bengena budget izobuya lonto ize kuthina. Sikhuzela lonto leyo ukuthi uma kukuthi sebecelile kuthina ibudget sinayo
ithina esiyohamba nawo umasipala sisho ukuthi sesizoyilaunch iproject sesizozakha izindlu ngoba asifuni ukuthi sikhulume izinto ezingeke zenzeke hayi ngoba kuthi abantu siyabavimba thina nje njengoba sithi ekuhlasweni kwabantu uDepartment of Education wakhe ikole ngeke-ke thina bese sihamba siyovula isikole ngoba akuwona umsebenzi wethu umuntu sithi akahambe ngelane yakhe umuntu akagijime kwilane yakhe lokho kuyoba lula. Africa my continent uyizwele asiba uyazi lento kuthiwa sibafunzi asenze njalo ke mhlambe ke indlela eqondile umuntu maye umnyango wenu engawazi engakhuluma nekhansela ikhansela limthathe liyomfaka kwamasipala umasipala amkhombisa umnyango uzothi omunye umnyango wa human settlement angwazi mina kwamasha angwazi uzothi umuntu angazi sizomdirect kanjani umuntu. Okay, angithi kulula njoba kwi-province yakithi sinama district awu-10 bese siba ne-metro kuwona wonke ama-district awu-10 sinama-office aka-human settlements nakwi-metro sinama-office bese sibe ne-office elikhona elikhulu eliseThekwini ku-Smith Street sibe ne-office eSemarisburg. Uma ukwi-district noma ukwamasipala akudingi uze ugibele uze eThekwini uze uthole u-human settlements. Ungahamba nje kamasipala ubuze ukuthi likuphi office laka human settlements bazokukhombisa uthola ukuthi uhamba ngeenyawo noma ugibela kanye nje sitholakala kuwona wonke ama-district ngoba sinalento esibiza nge-district development model yokuthi kufanele sisebenzisane nama-district sitholakale kuyo yonke indawo. Njengamanje-ke Nongala ngisho ukuthi ibudget esinayo sine-budget ukuthi singaxhasa abantu abawu-300 kulo nyaka le mali ebengikhuluma ngayo from April 2025 up to March 2026 singakwazi ukuthi sixhase abantu abawu-300 abantu abanebond asebethole ibond ebhenki singakwazi imali khona abeza abantu ba-aplaye sizobanikeza imali labo bantu abaqualifayayo. Africa my continent, Africa my home. I-commissioner kaMsweli le ibe lapha kwa-human settlement iyobhe ngoba bese kunomoya wokuthi kunabantu njengoba echaza uMax Mbili oyinhloko yomnyango ukuthi kunabantu kuzogcina sekuney'mali zabantu ezizohamba ukuze-ke imali yakho inganqwambi ayikho into ozoyikhiphela imali ethinta indlu iya kwamasipala wangakini ubuze umnyango wa-human settlement bese-ke bona bazokubamba ngesandla ukuze uthole indlu makufanele uthole indlu hayi lokho kugcina sekuthiwa-ke kunemali ofuna kuyikhokha. Siyabonga kakhulu Mr. Mbili inhloko yomnyango le. Siyabonga Nongala, siyabonga umsebenzi owenzayo. Commissioner enkulu lena ihambisana noMandlanga ne-ad hoc. Nena siyabonga Nongala noma ungibambe nje ngithi ngizogrosa kodwa-ke umsebenzi wethu siwenza ekuseni siwenza ebusuku siwenza ngaso sonke isikhathi noma ikuphi la sikhona umsebenzi hamba nawo. Yes, thank you so much. Hayi siyabonga. Siyabonga mkwethu. Thank you. Sure.